I've been searching all over the world, searching for the woman to love. Awungoba kubuhlungu. Yebo mama. Uphuma wena? Uphuma ebusuku ngani? Isikhathi lesi. U6 mama. Ngiqhamuka komakhelwane. Uyela uphuma khona. Uyela lapho uphuma khona. Uyaphuma. Ukuphume lapho uzolala khona. Ungaphindi ubuye. Ngenze njani ke mina? Angiphendula. Ulona angiphendula. Usaphendula kakaka. Cha mama. Usaphendula. Ngikhona nawe, ngiphendula. Ufuna ungiphendula. Ngithenya xoxa ufuna ngenze njani mina ke? Uphendula mina. Uphendula. Sisi? Lapho Kukwenzarani sisi? nathi ngaya ingishasa kakaka ufuna ukungulala bengimthethisa wangikhayela ngomama. Hayi, ngiyeza njengamanje. Oh. Sihlangane. Kwenzakalani sisi? Uyangishaya. Ubeshaya yini? Lo. Siyabonga ukuthi nisibukele. Sicela subscribe on our channel SA Crazy. Siyabonga.